Cela ke sishayele uNkulunkulu izandla kakhulu. Shaya kakhulu izandla. Let us clap hands. Sishayele uNkulunkulu ethi izandla. Let us clap hands for God. Lethi izwi lenkosi uJesu ngenkade sesiphambanweni. The Bible said when Jesus was on the cross, sehlele esiphambanweni isikhathi eside. when they have stayed in the cross, Nabakade bembethela bemshaya. and those who have nailed him, Becabanga ukuthi mhlambe sekuphelile ngaye. thinking that it is finished with Lithi him. iBhayibheli wamemeza. The Bible records that he Akazange shouted. azahlebe. He did not whisper. Akazange akhulume kwababe seduze He naye. did not speak to people next to him. Kodwa wamemeza. He shouted. Wathi baba. He said to Father, Ezandleni zakho. in your hands, Indaba umemeza na. why are your sins so Ingoba wayenzela. Ababecabanga ukuthi usefile. Those who thought he was Ukuthi dead babone already, ukuthi akakafi. that they could see that he was still alive. Uzomemezela namhlanje. What I'm going to say Angazi ngabe today, yini ubhekene nayo. I don't know what you're Noma abantu facing. bathi wenzeni makwenzakalani. I don't know what they say Make sure about you. ukuthi abantu Make sure- babethi bayaqindezela. When they turn to Swakala suppress, ngephimbo elikhulu. shout to the Swakala loud voice. umemeza yena omdala. Shout to the loud Uthi voice. noma bangathini. If you don't Kodwa understand lithi me, izwi lakhe. your word Sinyathelo ofezela. will stomp the scorpion. Ekuguleni kwakho. In your sickness. Esifweni esingalapheki. In your sickness that is healable. Power. Sizwe uthi mina I ngiyawufa. will not die. Lithi iBhayibheli 1 Bible says what? ufeziwe. It is finished. Wagebisa ikhanda lakhe wafa. Then he dropped his foot. Then number 2 lithi wayesu Jesu ebuya. Then he Wathi came back. no. Isitha sizongimaka. The enemy will Sizongicabanga mock ukuthi me. isitha siyangasi. Then you'll Kade say, no. sithi ngifile ngala. That I was told Kanti that time. mina ngifi. I don't die. Kodwa umoya wami ngiyawubeka. But I put my spirit. Ngimemezele ekseni. I've come to Lalela proclaim. thina singaba kaNkulunkulu. The word of Asebenzi ngeplan yesitha. Kodwa sihamba ngeplan kaNkulunkulu. We work That for the is plan of God. why uJesu This is uthi how to- ngiyawubeka umoya wami. I commit. Now buka ke maye ubeka umoya wakhe. When you commit, Ngekathi his, khuluma ngobeka umoya wakhe. when you commit his Lithi spirit, iBhayibheli kwavela ilanga bazalwane. then the sun, Lavela ilanga kade likhanyisile. Why the Ilanga lavela fipha. then the sun Alithi was iBhayibheli, standing. alithi iBhayibheli ilanga lashona. It didn't say that the Kodwa ilanga lavela fipha. Ngamanye amagama ilanga lavelela lahla ithemba. It just Lathi so uma ukukhanya kwezwe. If the light Kukhanya of the world- kwesiphambanweni. if the light of the Asikwazi world- ukuqhubeka. I cannot Sinokukhanya. Ngoba ukukhanya kwethu. Because the light of the world kulonekayo. is connected to the one who's there. Uzomemezela I've come to uJesu. proclaim Jesus Ukukhanya kwezwe. is the light of the world. Ubeleka esiphambanweni. When he held on the cross, Emvelo. even the Ayibanga nature, namandla he did not okuqhubeka. have power to continue. The nature. Let me say this. Ake ngisho lokhu. Leli verse This verse, uJesu wayezirepositiona wayilungisa yena. ngoba uke waqala wathi uNkulunkulu wami Because he once ungishiyelani. said, my God, Now why usathi forget? uJesu no angikwazi ukuqeda le ndaba I cannot finish this ngisize story. ngoNkulunkulu Being said by kodwa God. funa ngiyishintshe le I nto must change this azoba ubaba wami Then you can noma ngabe become my ubhekana father. nani empilweni If you know I'm facing ungalenzi anything, iphutha don't make a lokuqeda mistake. indaba yakho Let's be ubone right. uNkulunkulu kodwa qeda indaba yakho Finish your story. ubone ngubaba Call him as a ngoba father. ungubaba Because he's a noma father. isimo sinjani Even though kodwa circumstances, ungubaba you remain noma the abantu father. bekushiya Even though they yena are ungubaba calling you, you remain noma the abantu father. bekujikela When people yena turn against ungubaba you, you remain the noma father. ukhula emzimbeni Even though you are sick in your body, he is the father. angihlale phansi ngalento Let me sit down with this one. now he says baba yawubeka I commit my spirit. listen to this one uthe kufeziwe He said it is finished. na usethi ngiyawubeka umoya wakho Now he said I commit. ayikho into oyibekayo There's nothing that you can place ungakayidingi while there's still yonke into oyibekayo everything that you place. ngoba usuke wazi Because you know angikakaqedi ngalento I not yet mina finished. with it. ngiyayibeka lento I just ngoba place it. ngisazoyidinga ukumemezele mini ngoba sikuhlasela umoya wakho ubeke kuJesu abantu behlasela bathi ubekile uthi ngathinta yonke into kodwa lo anamandlawo athobala iBhayibheli uJobe mangabekelwa wathi uNkulunkulu kuye ungamthinta kodwa hayi umoya wakhe. Not in spirit. Now listen to this. Yindaba bekumoya wakhe. Ingoba lento ayiphelele.
ihluthulelo engayithathanga. Angizwa bazalwane, ingoba la eyakhona uyolanda ihluthulelo. Let me say this bazalwane, sengihlala phansi, ihluthulelo zempilo yakho uJesu wayilanda isezandleni zakhe. Ihluthulelo zebhizinisi lakho uJesu wayilanda isezandleni zakhe. Ihluthulelo zomshado wakho uJesu wayilanda isezandleni zakhe. Ihluthulelo zomuzi wakho uJesu wayilanda isezandleni zakhe. Noma ngabe yini edinga ihluthulelo isezandleni kaJesu. God bless you.